uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ukuthi ngibingelela uMkristu, ngibingelela ugogo, ngibingelela omama, ngibingelela egameni leSevithisi. Amen. Mina ngiwumama nguNokwethemba, uMajalo waKwaNkoyazi lapha eThuthukani. Ngiyabonga uNkulunkulu kakhulu. Nayizolo ngikade ngitshela omunye ngithi awu siyalaphana entabeni kaJehova. Umpostoli uhlale sijabulisa ngezi, asibusise kakhulu. Siza nje okwesithathu lokhu ngiza lapha. Ngimenywe indodakazi lo uMagumbi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiye ngiyithole injabulo. Ngiyithole impela injabulo. Njengoba noma ngifikile ngikhuleka, ngisuka nasekhaya ngikhuleka, ngithi Nkosi ngiyalapha endlini kaJehova entabeni. Ngithi Nkosi hamba nami ngoba ngiyembona ngusiseka kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu. Yebo ngihlezi kwenye inkonzo, kepha ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ukhona masibambene nje sikholwa uyiNkosi uJesu Kristu, ngoba uma simi kuJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga-ke namufika lapha. Ngibonga nje ukuthi Nkosi yami nezimo engibhekana nazo, kepha ngokwethemba iNkosi uJesu Kristu ngiyembona ukuthi ngiyanqoba ngidlula. Ngubona ngisemlilweni, ngibona ngiphuma futhi. Ngibonga yena uJesu Kristu oyinkosi. Amen.